Umndeni kaSimo Ngubeni uthi kuthathe isikhathi ukuthi uthole usizo emva kokuba uthole umbiko wokuthi ingane yawo iminzile kuleli damu othi beligcwele ngokweqile ngenxa yezimvula. Kwaze kwashona ilanga silinde ama life saver kwathiwa asuka eMnambithi naseMaritzburg ngoba la eMadadeni ama life saver awekho. So kwakhosta ukuthi sibuyele on Sunday ekseni. Masifika lapha ama life saver azafika around 11 o'clock. So ngenhlanhla ke enkulu ke nangomusa kaNkulunkulu ke basheshe bamthola. Kubekwa ukuthi sekukaningi abantu beminza kuleli damu, kepha namanje azikho izimpawu ezixwayisa abantu ngobungozi balo. Akukho khombisayo. Akunamasayini lapha ngoba umfula nje uhambayo nje. So abantu bayazenzela ngendlela abenza ngayo. So bayabhukuda yize noma umfula ugcwele akukho kwenzakalayo nomasipala wethu uyathula. Umasipala waseNewcastle uthi uzoxhumana nohulumeni ngodaba lokufakwa kwezimpawu zezixwayiso ezindaweni ezifana namadamu kanye nasemfuleni. The management of the rivers are the responsibility of the National Department of Water and Sanitation. But what we'll do as a result of this and other incidents that have happened in the past, we'll have to approach them to request them to assist us with the installation of such signs, hoping that those signs would not disappear, because that's another problem we are faced with. Kusenjalo, isivuliwe imigwaqo ebivaliwe eNewcastle kulandela izikhukhula ezibangelwe imvula. Umasipala waseNewcastle uthi usaqhubeka nokuhlola umonakalo owenziwe imvula.